Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo uMalimogugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa uMalimogugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini kuthiwa mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina abanye bathi mina ngadlwengula abanye bathi ngiqamba amanga njoba kushiwo namanje ukuthi wayamanga. uMalimogugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo uMalimogugu angiphiki uMalimogugu wayekholwa waqala wangenisa ePostoli waphuma ePostoli wahamba eZiyoni waphuma eZiyoni wangena eWiseli ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWiseli. So uMalimogugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe ngangilala naye nje ubusuku bonke. uMalimogugu yelento akazange azayenze kumina kube kanye wayenza kaningi engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. Bandla sisi angifuni uqamba amanga ngifunde esinye isifundo ukuthi mawusukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni kuyaphoqa ukuthi yangoba isukubhlungu inhliziyo yakho kodwa egcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo enye ina 8 years enye ina 9 ezabafowethu kodwa ama ingafiki ithi auntie nangu umuntu la ngaphandle udlala ngami. Angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma senguthula nje ngize ngife kuze ngigweme ini umphakathi nokukhuluma nabantu. Namhlanje igama lami nguNonhle Dlamini eCarrisbrook. Alright, sisi wami njengoba sengichazela ukuthi sifike malunga nento that's trending on social media, ingabe uyahambisana mhlambe necala lika baba uGugu Dlamini ukuthi yena nje akayazi into efana naleyo and ayikaze yenzeka? uMalimogugu uyayazi lento, mina angihambisani nokuphika kwakhe. Alright, ukuze mhlambe nabanye abantu abasekhaya beva ukuthi what's your side of the story, mhlambe nje ungakwazi ukuthi ukhululeke uchaze nje ukuthi kwakunini kwenzakalani kanjani? Yebo ngakwazi ukuchaza. Alright, ngicela ukukunikeza ithuba dadewethu ukuthi uzichazele wena ukuthi lithine lakho iside le story. Yebo. Le ekhaya mina ngangihlala noMalimogugu nokhulu nobamkhulu. So manga ngingahlali naye uma wehlala ePlainhill lo ekade eganele khona. So uMalimogugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. uMalimogugu yelento akazange azayenze kumina kube kanye wayenza kaningi engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. So kuthi ngenye day uMalimogugu ekade eholile emsebenzini angibize ngidlalela eminyango. Ngithi mangaba ngifika athi uyayibona le mali ngithi mina ewe ngiyayibona eyibala embedeni. Okwangimangaza kakhulu kwaba yiOkapu oyekade ibeke khona eduze ephezulu kombhede eduze kwayo imali. Ngayike abese ngidedele ngiphume ngihambe ngiyodlala. Kuthi ke ngenye day angithatha uMalimogugu angise emva kwaround. Emva kwaround nakhona oyekade sayenza same engiguqisa ngedolo khona lapha emva kwendlu. So afakeke utoto wakhe la ngemuva kumina emva la ngibosha khona. So mangabe ifaka ke lento yakhe le uyifaka emva ngibosha khona uyifaka nala ngichama khona. Kuthi ngelinye ilanga ke ngidecide ukuthi no kufanele ngimtshele ukhulu. Ukhulu ngithi maba ngimtshela le ndaba athi ukhulu cha ungalinge nje uzuyisho lonto ngoba amanga lawo. Ngathula. Kwathi ngenye day wafika uma kwakade wenza umxokozelo waMalimobonga. Mangabe fika uma ntambama ke sophelile umxokozelo ngikhale ngimtshela uma ukuthi mama mina ngifuna ukuhamba nawe ngicela ungalingi ungishiye le ekhaya. Uma aqala goloza ukuhamba nami ngoba wedecide ukuthi mina kufanele ngihlale nokhulu. Okay it's fine ke. Ngiyawumaza agcine sevumile ngihambe nangiyena ePlainhill. So ngalelo suku lolo ke la engamtshena ngalo zasikade zingekho ingane zesikole sahleli naye sobabili.
ngimtshela uma ukuthi ma ekhaya umalume ubekade ngifaka utoto wakhe ngaphambili nangemuva ayuma akazange azakholwe ongangokuba uma wazi wakha ngisho induku wangishaya ngendlela ukuthi engakholwa wabuza ukuthi noNhluguga ngayenza kanjani lonto leyo ngimtshele ngithi ma iqiniso ngisho ungambiza umalume oGugu uzovuma nami ngangade ngingazi ukuthi ngempela mabe efika uzovuma yini noma uzophika ngoba uma engaphika kusho uma angaqhubeka ngibulale ngenduku ayiwe uma athathe ifoni afonele babalindo emsebenzini ngoba edinga yena kumalume oGugu atsheni babalindo ukuthi babalindo ngicela ungisize ubuye noGugu umtshela ukuthi ngicela ngivakashelele ekhaya nangempela umalume oGugu afike so ke umalume oGugu mabe efika uma wafika wamphakela ukudla kwa right kanjaya wayesebuye ngena naye ekamereni leyo kade ezolala khona waxoxa naye wamtshela ukuthi Gugu la uNonhle ngitshela ukuthi wena ubukade umnukubeza umfaka utoto wakho ngaphambili nangemuva umalume oGugu akazange azaphika umalume oGugu wavuma ngaleso sikhathi into ayisho kuma wathi uyaxolisa ngaleso senzo sakhe wahlaselwa uSathane kuze kufikelele ekuthenike mina kufanele ngihambe ngiye ekhaya eTop ukuboka baba wami ngihambe ngiyohlala khona uma wabuye ePlainhill weza le ekhaya ezobikela umalume so wababikela komalume ngodaba wabiza umalume oGugu wahlalwa naye phansi umalume oGugu wavuma emva kwaloko kodwa umalume oGugu into ayenza wayithula ngisho imkhonto emsamo ngesizathu sokuthi ukwazi uma uyambuza ukuthi ngilaphi mina ungihambiseleni lento ke leyo uma wazi wathatha khona isinqumo sokuthi no kufanele ahambe aye emaphoyiseni ngoba phela umalume oGugu kusho manje sifuna ukumbulala emaphoyiseni ngafike ngachaza njengoba ngichaza nje ukuthi umalume oGugu ekadelana nami hayi kanye kaningi wayengifaka utoto wakhe ngaphambili nangemuva kwazi kwafinyelela ekutheni ke manje kufanele ngithathwe ngisiwe kudokotela ngathathwa ngasiwa kuyena udokotela mangaba kufika kudokotela ngafike ngashekwa lento lena umalume oGugu yokuthi manje uyaphika okushena uzivikele lakhe iside okubhlungu la ugxekwa uma ukuthi uma uyena oyekade okusho ekade ngihlohla mina ukuthi mangibopha umalume oGugu ngalezi zathu lezi abazibekayo abantu kuthiwa yena umama okusho ekade ehlohlwe omalume mina yonke lonto leyo angiyazi mina ngikhuluma lami iside ngisho wokuthena wakade kunezingxabane emndenini mina angingene lapho angiyazi lonto leyo mina ngikhuluma ngenkinga yami phela ngiyabonga